nginalo icala lapho bhuti. Unalo icala indaba icala, yokufuna ebhuti musungivimba. Ngithi ngeke angaze mina ukuthi uzongenzani. Musungivimba. Lalela Akaze dlali mina intombazane ngitshele mina. Cha mina ngikhuluma nabafanele ngijwayeza mina intombazane. Sine ngiyacela ngicela uhlale phansi. Hey bhuti ngilimele ngaphakathi le ntombazane lena. Hayi bandla. Limele ngaphakathi. Mhlambe zama ke Ubukela uhlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona uhlelo lakho olihamba phambili. Khumbula ukuthi ke nawe mawuthi uneyinkinga ezithinta umjolo ungasi-emaila njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Kakhohlwa igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Mawukuthi ke nawe uyafisa ukuyibona ulekhaya mhlambe ngesinye isikhathi esilandelayo si-emaile njengamanje umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa futhi ukupressa nanku thanks la eceleni khona uzokwazi ukuthi usinikele ngaloko okuncane ongakwazi ukusilekelela ngako ukuze sikwazi ukukhulisa i-channel yethu ikhulu ihambe phezulu. Ngaphezu kwaloko ngakwazi futhi ukuthi ujoin as a member of this channel khona sizokwazi ukuthi ke nawe uthola ama-exclusive benefits okuba i-member of this particular channel ebizwa ngokuthi umjolo show. Njengamanje siyahamba ke siyobona ukuthi iy'ndaba zabo zihamba kanjani silungise lapho kumele silungise khona, but before we get there ake sigebise amakhanda phansi sikhuleke. uNkulunkulu kaMatifane sihawukele sibone ukuthi ke meyabe sikhulekile iy'ndaba zabo zihamba kanjani namhlanje emjolweni asibangele. Sanibonani babukeli, igama lami nguSine Ngwakhumalo. Ngibhalela lolu hlelo ngoba ngifuna lingixazulule inkinga yami nomnakwethu engishadele naye kaKhumalo. Amukela kwi-episode yanamhlanje imbukelo wohlelo silungisa umjolo. Mawukuthi uyaqala ukubuka njengamanje siyakubingelela siyakwamukela. Ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi-ke once sahlala kanje phansi suke sesizokhuluma iy'ndaba ey'ningi ezithinta umjolo la eNingizimu Afrika nangaphandle. Mhlampe nawe uyazi ukuthi uney'nkinga onazo zomjolo sithinte. I-email yethu ilula kakhulu umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Njengamanje khona usisi esinaye le eceleni kwami sokhuluma naye, but before singene kuyena let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO. UMJOLO. Eceleni kwami khona usisi esinaye njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi ungubani wakabani nanokuthi ke sithole kabanzi ukuthi kungani ezithola elapha ohlelweni namhlanje. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona bhuti. Unjani kodwa? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Mina igama lami ngudlala Matifane. Usisi esinaye namhlanje ubani? Mina igama lami nguzama ngoba kaKhumalo sibona. Uzama Khumalo. Zama ula ohlelweni ngoba kunentokazi ekubizwa ngokuthi uSine yakini mengicabanga noma angazi nihlobene kanjani kodwa isebenzisa uKhumalo. Uyamazi lo muntu? Ngiyamazi iSine, ngiyamazi. Ufana nje noSisimina, ufana nodadewethu. Kuyikho konke nje ngiyamazi kakhulu. Uma uthi ufana nosisi, ufana nodadewethu, nihlanganiswa yini nina nobabili? Mina naye uSine sihlanganiswa ukuthi sashada endaweni eyodwa kaKhumalo. kaKhumalo. Okay. Yeah. Kwakuthi ke mina umnyeni wami akasekho wahamba emhlabeni washona. Okay. So uSine umnakwethu mina. Okay. Yeah, sele naye. Alright. Yeah. Usakhona wasine umkhwenyana. Yeah, ukhona wasine umkhwenyana owami ongasekho. Oh, okay. I-personality yaSine ungamchaza njengomuntu onjani? uSine intombazane right, right kakhulu, unenhliziyo enhle, uyanakekela. Yeah, right. Umuntu oright kahle kahle. Mhlambe njengomakoti bakaKhumalo, uma niba ney'nkinga nizilungisa kanjani? Ahlala phansi nikhulume ngazo noma mhlambe kube ukuthi omunye uphuma ubheka le nomunye uphuma ubheka le, nenza kanjani? Ayikho into esingayikhulumi mina noSine. Uma ngabe nenkinga uza kumina njengoba ngishilo ufana nodadewethu, ufana nosisi wami. Uma ngabe nenkinga uza kumina. Nawe mengabe unenkinga uyakuyena. Siyasizana kahle kahle. Yeah. Okay. Namhlanje ukubizele la ohlelweni ukuthi nizokhuluma nga-something. Uma ucabanga uyazi ukuthi ukubizele noma uyitshelile ukuthi hayi no sengiyozwa ngayo mefika ukuthi ukuthini? Sengiyozwa ngayo inkosi yami ngoba ngazi ngempela ngiyathuka. Ngempela mengila angazi ngempela ukuthi kwenzakalani. Okay. Sengizozwa ngayo. Kodwa uready ukuthi umbone ukhulume naye? Hayi anginankinga ngiready.
mengabe ready uzama, hayi nami ngiready ukuthi ngibone ukuthi mayefika uSine la uzofika athini. And I am sure, I am certain ukuthi nawe uready. Kodwa-ke kunezinto engiyipick up-ile kule nkulumo yami nodadewethu. Uthe uSine umuntu right, umuntu oyiphethe kahle, of which into eyimvela kancane leyo. Ngoba mekwakhulunywa ngoSine, kwakhulunywa ngoMbali, Khontezayo. Angisho ukuthi Khontezayo ngalozayo, kodwa meke nje kwathiwa Sine, kwathiwa Mbali, asibonge ukuthi lozayo namhlanje kukhulunywe kahle ngayo. Ungayindawo, hlala la ukhona, sihamba manje sokulandela uSine, simbeke la, sibone ukuthi udaba lakhe lihamba kanjani. Sisi kunjani? Bambe isamba nkosazana, right? Siyaphila nathi, siyajabula ukuthi sibe nawe kisho. Njengoba usicelile ukuthi sikulandele nangu sisi, simlethe la khona uzokhuluma naye. But before nginidedele nikhulume, ngingathanda mhlawumbe ukuthi ngikubuze nawe imibuzo embalwa engimbuze yona usisi. Yebo. I-personality yakhe nje, uyazi kanjani i-personality yaZama? Hayi uZama umuntu right nje, sihlele sibambisene naye, sishadele emzini owodwa, usefana nomuntu owudadewethu. Phela nje inkinga eqhamuke endleleni, kodwa nje kahle kahle sibambene, somndeni owodwa lapha kaKhumalo. Okay. Mhlawumbe omunye umbuzo engingaba nawo ukuthi njengoba ngiyazi ukuthi iy'nkinga ziyafika here and there, meyabe niba ney'nkinga-ke nina nobabili manje nizilungisa kanjani iy'nkinga? Niyahlala phasi nikhulume ngazo noma mhlawumbe kube ukuthi niyabuka nje kanjalo nishiye kanjalo? Hey, sihlale phansi sixoxisane, sikhulume sibonisane. Kube ile nje inkinga esingakwazanga ukubona ngasolinye mina naye. Mawuthi engingakwazanga ukubona ngasolinye, ngenze ukuthi ube wahlala phansi naye wakhuluma kwawukuthi akakuzi ukuthi uthini, noma mhlambe anikaze naye ikhuluma manje uzoqala manje ukuyikhuluma? Akanginiki ithuba bhuti, ngiyazama ukukhuluma naye akanginiki ithuba. So ikona ngidecide ukuthi ngibize yona le show ukuze ngizokwazi ukungisiza because ngiyibona isiza abantu abaningi kumabonakude. Alright, no, kulungile. Ngikunikeza ithuba ukhulume naye, sengiyongenelela nje la ngibona khona ukuthi ngiyadingeka, kodwa kwamanje anginike isikhathi ngikhulume nobabili. Njengoba ngidlulisa isitori esikhulu mamthembu ukuthi ngikubize la ku-television, usubona ngamakhamera kanje mhlambe uzibuza ukuthi kwenzakalani. Hayi ngoba ngibukisa ngawe sisi, but ngiyaxolisa ngalo ngibone kuyibona abantu abangakwazi ukungisiza kule nkinga engibhekene nayo lapha egcekeni ngoba sisingilimele. Umamezala wasibiza wathi asihlale phansi ngoba efuna Ngiyaxolisa ukukhuluma ulimi, yazi ngendlela owenza ngayo izinto. Mina ngeke ngithi sometimes uyangizwa or siyazwana. Kodwa manje leyo ukuthi usuzongifaka esidlangalaleni nje kanje. Ikuphi sisi la ungangizwa khona kahle ngoba sengike ngazama ukuhlala nawe about 2 times ngihlala nawe. Sikhuluma ngendaba eyodwa. Senze njengoba sihlezi senza ungicela. Mamthembu, ngicela silungise la ekamerweni njengoba sihlezi senza. Njengoba usungifake phakathi. Mamthembu awukwazi ukuhlala nami, sengikucele kwazi ngoba kabili awubuyeli kumina ngithumela ingane ukuthi ayizwe. Ukhulume nomamezala seningilahle eceleni manje kodwa ngendlela ebengithemba ngayo uyangihlambalaza. Ukukuthemba ngeke ngisakuthemba. Inkinga yami iyodwa, ngicela indoda into engiyifunayo sisi, ngicela ungibuyisele indoda yami. Usunayo ingane sisi, uyenzile imbe waba nayo ingane, ngicela ibuye indoda yami. Engithi yiza la, akusimina engimbizayo. Ngithi iza la kumina, lala nami. Angisho nami ukuthi uyambiza but kumele umxoxe ngoba ngakade ngikubolekile sisi. Ngakade ngikubolekile indoda mamthembu, ngakade ngikubolekile. Ingazi indoda ibona isikhala izizwe. Buyisa umntungwa sisi. Mina ngimthatha ukuthi iza la kumina uyangihlambalaza. Okushuthi ngimlazo nina nobabili. Nihlaza. Angibandi indawo mina sisi, wena usebenzisa umuthi wena. Ungabona indoda masiyayidla indoda uhlale nayo. Leyo nto leyo ngingakuvulela icala ufuna ukuthi uthole ingane. Unayo iproof yalokho? Nginayo iproof yalokho, nayo ihleli nayo indoda usebenzisa umuthi wena. Ngangiyibolekile. Isivumelwano sami nawe nomamezala sokuthi ngiyakubona indoda. Angikuphi indoda. Angikuphi indoda sisi. Ngiyanelisa sisi. Ngiyanelisa sisi indoda. Lalela. Umntwana ngimbhebhisa noma ngafuna ngaso sisi. Buyisa indoda yami wena. Buyisa indoda. Uyinja wena. Uyinja. Njengoba usungiyinja wena udoti. Awuyena usisi wami wena. Wena umuntu engabambisana naye wena. Uyinja wena. Ufuna ukwanelisa indoda. Wohlule ikhulela indoda yakho leya. Uyinja sisi. Ufuna uvulela indoda yakho. Okusuthi uyabanda. Usifebe wena, ifana nemfebo lento yenzayo. Ifebo lento yenzayo. Uhlalelene indoda yami. Zithini ingane yazi ngihlala. Ngihambe emphakathini ngihlala khulunywa ngami. Uyinja wena ngitshela. Uyinja. Uyinja. And ngikhathele wena.
Khathele lobe bhuti njengoba ngicela i-TV nje ngibizela ukuthi okay. Ngizodlala intombazane lo. udlala mina Dema futhi yena. musongikhuza Dema yena umuntu mina wakho. bengimzela ukuthi ngimthothele inkinga Dema umuntu musongikhuza wakho. nangu umuntu oronga Vula amathanga indoda ijabule. Musublema mina uhluleka kufanele uvulela umuntu wakho amathanga. kufanele ngiblame kuyona indoda yakho leya indoda yami ngishadile nayo Ngiyamvulela kamnandi nawe yenza umsebenzi. ufulani kamnandi sisi ufulani kamnandi ufulani hayibo iyajabula indoda yami mina sisi wena musukusebenzisa imithi wena kuzongipheleli lapha ehlahleni ukamaqaba la hlase wenzani Yabona ngisuka la ngiyovula ikhesi usithwebe wena Uyangithweba ngithembe ngisho ingane zami angithembe ngisho ingane wena uphinde uthethe ingane zami la ingane zakho usithwebe wena Hayibo. Ngifeba nawe. Ngifeba nawe. Intombazane bo. Ngifeba nawe. Hayibo. Mina ngaqhathwa mina sisingane ngitshela. Wesisi. Uzamenzani musongivimba. Ngibamba. Yena angento okudlala mina sisi. Musongivimba myeke umntwana kwabuyela ekhaya. Ngitshele Myeke. Indaba mama ezalangalalanga nawe indaba ningibiza. Nivele niplanile nobabili lento le. Nivele niplanile lento le. Nivele niplanile lento le. Ikutshele mina. Musokumvimba Yona nje mina. Uzokwenzani? Yazi kade Hayi. sisakhuluma nomuntu one by Hawu one. unalibhadi lambo. Benitshela ukuthi omunye uright komunye. Ngiyavivina. But njengamanje seniyalo. Dadewethu. Uyangisulela ukuthi lo. ngilimele Yena ngilimele kusindoda yami wena kusindoda yami Okay zama. Bengayitshela ukuthi angenza lento ngendlela ade ngimthembe ngayo. hayibo wangishele ngithanda azokuthi ukuthi ngiyabanda wena namhlanje ngibandaphi mina umuntu wakhe ngithi Ukhona indoda yami. ngizolala nami. Uyima. Uhluleka ukudlala mina indima yakhe. sifuna ukunderstand eyodwa ukuthi nenze Ufuna njani ukwenza seniyathandana okwenzakalayo Yabo ngoba ingane ngisathandana-ke, nisandana uzokwenzani ama-10 nisandana ama-10 uzokwenzani ngalo? awutshele nanikhuluma nobani lento leyo Manje izinto Mina bathiwa balesikela wena, wena. uzongiphiza Ufuna wena. ukukhuluma nomuntu Ngoba wakho. wena unangane Yonke into kumele sibekele wena. uphinde kamthembu Ngikwadukeleni, yebo. uphinde kamthembu Wena enza into owayizela vulela indoda ijabule. Ayijabule indoda. Musukubanda uyayibandela ngizokubulala sisi yazo Yebo. Hayibo. Uyabalekela indoda. hayibo Yenza umsebenzi imali nje ukuthi alethele ingane kanakekela ingane ule ugodla indoda ugodla konke nezimali zakho kwenzakalani ngawo sisi yenza umsebenzi kwenzakalani unembeza unawo Yekela ukuthi indoda unembeza unawo wena Uwani ongenawo unembeza. hayibo Ukwazi uzongibiza la Ayintombazane bo. ehlanga le ubuza mphwaxa mina sekubukeka wena Hayibo. njengesilima. Okay mina ngifuna Wena kosubukeka njengesilima. ngifuna ukunderstanda la. Hawu. Umamezala nawe noSneh navumelana ngokuthi Kwavunyelwana futhi. Uyaza futhi. uzokunika kanye hayi kaningi Manje ukhulelwe masukhulelwe Iliphi icala lami? wena Usilela mpephi indoda yami wena sozokumnika indoda yami kwathiwa wanzo akuyona indoda yami Akuyanga ukuthi indoda. ubolekiwe aphiwanga ubolekiwe Akavulela indoda yanelise. Uma Hayibo. behluleka indoda obvious izoza kumina. kodwa uzofuna ukwenelisa indoda kumele ulale kanye naye uma umitha uzale uyekele indoda yami igoduke ibuyele ekhaya Wena akuyona nje- indoda yakho Yenza into owayibizela. wena mina kube kwashonela indoda kwathiwa ngiboleka indoda Blema noma uzonginika yena, yena hayi indoda mina. yakho wena uyinjaka Yini wena ekufuna ngiyakwazi ukuthi ukuhlala uhlale phansi nawe ukhulume naye? uyinjaka bukabi wena Yindaba Tshele yini mina. ekuhlulile ntombi? Yini ekuhlule lokho? ngikhulume nini naye njengoba umvalelile wena lapha endlini ngikhulume nini naye ngoba Okusho ninganginingi ithuba uzamgculisa. nina obabili Okusho ngiyamgculisa ngiyamgculisa Awumgculisi. sisi ngiyamgculisa Ngiyamgculisa bongakuzenze lento yenza njenganamhlanje. hayibo nayo intombazane bo Tshele. hayibo shuthi nani vele niplanile yonke lento nomamezala wena Iyona into bangeve engibizele kuyinto yona, enihla usazongibonisa iyona into nesi. engikubizele Iyona yona into le engibizele hlulekile ukuyikhuluma nami sihlele egcekeni ngikhuluma nawe kahle ngihlala phansi naye niyajola nina nobabili okay Ani- Uma ngabe sijola ke usunayo ingane waboleko endaweni ihlazo nina abantu banihleke Usukela mphathi bakhuluma kuphi? ngani abantu kulungile Hlazo, bakhulume ngathi. Kulungile hlazo. bahlangana. hayibo Siphileli bona. hayibo Asiphileli Hayi. bona kusalayo. hayi ngiyakuvuma shame ngiyakuvuma Asiphileli nje bona. hayibo Asibaphileli. uhlule uhlule Asibaphileli. Wena yenza into Uhlule. ezojabulisa. hayibo Hawu kahleni bo. ayintombazane bo Ngizodlala umuntu. why ulokuthi akenze into indoda ezoyijabulisa ngabe indoda mayifike kuwena ifike isho ukuthi umama uyabanda noma akayanelisi Cha ayisho indoda. akaze ayikhulume leyo nto leyo Ngicela mtungo ukuthi- ngeke Ngiyakulume wengeke ngizozela azangishadi ku-TV. kube ngangibanda Okusho ukuthi sisi uyahluleka, wengeke uyabanda. azangishadi Okusho anishadi ukuthi ngani njengoba uyabanda. ngabushisa wena anishadi ngani nina nobabili mengabushisa wena Okucacayo ukuthi njobe usebenzisa umuthi wena indoda ke ifuna la kushisa khona. hayibo hayi ntombazane bo Nginalo icala lapho futhi. unalo icala Unalo indaba icala, abanye kodwa- bafuna ebhuti musungivimba Ngithi mnyeke Musungivimba. akaze mina ngifuna ukuthi Musungivimba. uzongenzani. musungivimba
lalela idlali mina intombazane ngitshele cha mina ngikhuluma nabafana engiyenza mina intombazane Sine ngiyacela uhlale phansi. Bhuti ngilimele bhuti ngilimele ngaphakathi le ntombazane leni hayi bandla limele ngaphakathi Mhlambe zama ke ngithi kwashona umntungwa waSine kwathiwa uSine akangena indoda yakho bozovuma ukuthi nihlangane endodeni eyodwa uthathele usisi wakhe indoda yazi bhuti umamezala wasibiza wasihlalisa phansi ekamereni ukuthi lo uyamuzwa uya-understand wayengaphiki ingane ngaleso sikhathi uyabolekwa anijoli nobabili wayekuboleka indoda yami manje nalokho futhi akusilicala lami icala labani sisuhleli nayo indoda oqhaje ngane usunayo ingane yagijima egcekeni buyisa indoda yami wena ukhuluma nomneni wakhe uzolwisa mina uzolwisa mina buyisa indoda yami so wena ngamanye amazwi wena ufuna ukuthi usunawo ama-feelings aKhumalo uKhumalo into athi ngiyenze ngiyayenza lo naye akenze into ayibizele ngisaba ngisho ukubuka yabo izinto engizenziwe umntungo like umntungo uyangisakha ungenza izinto engazayabona nje amalabhathi ngiyikhumbula yonke leyo nto leyo angiwande noma uyayenza yini leyo nto kuwena yazoyinyanyisa wena uyanyanyisa wena yabo njengoba sekhuluma kanje yebo uyangisakha wena usakhanda wena yini nale usakhanda la kwena yebo uyangisakha hayibo nayintombazane bo uyangisakha angithi ufuna ngivune nayintombazane lalela futhi ke futhi siyathandana-ke naye kuKhumalo awunangi nayo intombazane bo inesikhathi esingakanani le nto yeni mhlampe yakho side nje isikhathi yabo nje ngesikhathi sihlaliswa phansi yebo iyaqhubeka into yethu angithi ufuna ngikhulume ngiyakhuluma-ke sisi niyathandana yebo yumini niyathandana niyajola ukhuluma nomyeni bakushela noma washele noma wakhe into yenu nobabili uzongifaka edlangalaleni uzokwenza wonke umhlaba ungibuke into lesoyilungisa lapha okusho ukuthi wena ubulala indoda yakho wena ubulala indoda yakho ngoba indoda yami wena wabulala indoda yakho wena salo ngikutshela ngithi udla umuthi wena usebenzisa umuthi wena yabo njengoba ungithuka ungazi ungibambe ngizokuvulela icala mesisuka la nto angizwa yabo njengoba ngithatha ngizwa ngedwa lento engizwa la ushona indoda yakho uthandana ubolekiwe indoda wena akuyona indoda yakho ngeza umuntu wafika wambemba akuyona indoda yakho wayibumbela owakho wedwa ngitshele mina wabhala lesikhongweni ukuthi ngowami akuyona nje wena nje wawuzela ukuzomithiswa wena sikhona ingane sikhona ingane manje sesiyazi ukuthi wena uthandana nendoda yaSine sesiyacela-ke ukuthi uyiyeke ngoba senakwenza lokho kwakumele niyenze isikhona ingane seku-right yekela indoda ibuyele ekhaya layo then wena uqhubeke nempilo angibambanga muntu angivimbamba ngomuntu uKhumalo umayizela kumina ngeke ngisho uKhumalo hamba Ayizela uKhumalo uyampephetha wena uKhumalo uyampephetha uKhumalo wena ngiphethe kahle and ngimnika kamnandi okusho ukuthi akamvuleli uzokhohlakala intombazane vulela uKhumalo adla uzokhohlakala intombazane ngiyakubonga hayibo umuntu ngithi ngimxoshe kukubo la ngivele ngithi akahamba phuma endlini ingane ziyambuza uKhumalo sisi angeke ngiyenze cela ubuyise uKhumalo wami abuye endlini into engeke ngiyenzeke leyo nto wena ukuhlaza wena Mamthembu wena ngikwazi njena angikwazi ukuthi ungene unedimoni wena yini inkinga yakho buyisa indoda yami sisi lutho ke ntombi buyisa indoda yami lutho sisi yenza into efanele uyenze nje phela manje uthi kufanele ngikhethe-ke manje ukuthi kwenzakalani fanele kuhambe mina noma kwenzakalani ngiyahamba ngihambe ngiyephi ngisho indoda yami ufuna ukuhamba wena fanele uhambe wena fanele uhambe uma nje ufuna ukuhamba hamba akekho okuvimbela iminyango ivulekile umamezala wena uthini ngale ndaba njengoba isila kule situation niyakhuluma naye usasekhona emhlabeni uzothuka banasika nje usayide kakhulu esayidi lalo uyamuzwa lo ngathi wena yayiplaniwe yonke le bhuti ukuthi uthathe uyibheke yayiplaniwe yonke lento le mina omumbi manje kodwa mina olimele ngaphakathi uzoveza indaba zasekhaya uzoyiveza emhlabeni fanele balulazi ihlazo lakho iphelele la njengoba usuzongenza ukuthi ngizobuka umhlaba wonke sentombazane noma ungangibiza ngesifebe isifebe sentomba samakoti ulungile kodwa kusalayo ngimvulela kahle ulungile yenza umsebenzi vulani yenza umsebenzi so wena sisi awunankinga yokungena esithembeni anginankinga mina ngifuna esithembu mina indoda yami nje anginankinga ikancane ikhethela omunye umuntu ongaphandle hayi umuntu othathwa lapha phakathi owayeyini lokho kodwa namhlanje ngikhombisa ukuthi eliside lakhe umfelokazi hayibo sisi amkela sizihlala iqoqe sonayo ingane mekusuka la imfebo lento yenzayo ngifuna ukuvulela icala awungazi icala lani lelo
icala Mhlawumbe ubuzama ukuthi kuhlanganezeke mina. ngitshela Uzobona-ke, wena-ke ozolala lawo esitokisini maphoyisa wabiza walethela ngitshele mina Wena-ke ozolala funa esitokisini. indoda Njengoba yami uthi usaphaza funa mina. indoda yami Uzobonakala angaze ke ngilizwe shona Ntombi. necala elithi khona umuntu oshela indoda yakhe Uzobonakala. hayibo Hayi bafethu. nanencwadi ngisho umshado mina ngitshele ngize ngizwe ngawo funa indoda yami mina Njengoba ngitshele uthatha usile ufuna indoda yami ngisephi kimi ngifuna indoda yami indoda yami lo idlayo wena indoda yami lo ibhebhisayo sayibhebhisa vele Ngibhebhisa kamnandi ngipho. hayi And phepha uyabona sisikoti uyayenzela. iyabuya Ngabe isihlezi iyabuya kuwena, kodwa manje kuyakhombisa izobuya ukuthi yekela lezi awuyenzi lento ekumele uyenze. ukulala imbozile la Ingakho ugquma ehlezi ugquma mina. yekela imithi zoba Ingakho right ehlezi uzomthola mina. umuntu wakho Ingakho. sisi Ngiyekele nendoda. uzomthola Idlela indoda wena bo. Awu. Bafethu. yabona-ke Ahlebo. futhi inkinga engibhekene nayo endlini ile Nalibhadi nto le lo. ngibhekene nayo Nalibhadi egcekeni lomfazi mfowethu. ile Mhlambe uKhumalo Hayi, mengabe bo. sithi siyamdinga la menicabanga ngeza umuntu onjani uKhumalo angeza la eyi ukhumala ngibona ukuthi ngabe umuntu ophumelelayo la umuntu onenkani ukhumala kodwa futhi mhlawumbe mengakhuluma nayo sisi ngoba angibazi benzanani bobabili uzosikhulumela naye Uzongizwa futhi. Yabo njobe ethi akazi noma uzoza yini. Ingoba unje ingakho ke mbalekela ngifuna indoda yami ngifuna indoda yami ngibe hlaza ngoba indoda yami isihambile ihleli kwena nina ningishintshile Hayi. nina ningishintshile benganje mina ngitshele sisi Akhulume naye benganje impela. mina ngitshele bafethu cabanga ukuthi siyamdinga upart 2 kube yimina uKhumalo namakhosikazi akhe awu2 acacise uma kuwukuthi uqhubeka nosine wakhe ngizomngena uzama ngizwile uthe uvula kahle bakhohlwa ukusubscribe awulike uphinde ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show uyathandeka umuntu olivula kahle ongamceli ozwa wena mothi bheka le mama dunusa bhekele mothi ikhanda phansi izinqa phezulu enze njalo ungaloke manje uchaza nje mekuthiwa ikhanda phansi mama kuthiwa agobe ngathi ufuna isicathulo phasi kwempela agogo mama asilokubamba ku-part 2 sekukhona naye umntungu wakwazi uthola kwi-situation whereby mhlampe uyithekeni yakwenu uyintombi nje yakwenu wazi amaphepha awuthiwa asemzini owodwa asikho-ke lapho la sikhona ukuthi usubscribe ulike uphinde futhi ushare le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show siyabonga kakhulu ukubukela kwakho